Umgadli we-Kaizer Chiefs uWandile Dube usazibophezele ngesibindi kubalandeli baleli qembu, wathembisa ukuthi iqembu lizodla isicoco se-Nedbank Cup kule sizini. Ukusho lokhu ngesikhathi lezi zinkunzi zaseSoweto zibhekene nengwadla kuBetway Premiership sezidlala imidlalo emine ezingawini. I-Chiefs isanda kuphoxeka kwiligi, ibambana ngo-1-1 ne-TS Galaxy eNew Peter Mokaba Stadium. Lo mphumela ulandela ukuhlula kulandelana iGolden Arrows neRichards Bay FC, kanjalo nokudlala ngokulingana neCape Town City FC. Ukudlala ngokuguquka kweqembu kungase kube nomthelelo omkhulu emathubeni alo okuthola ukuqeda okuqinile ku-top 8. Ngemuva kwemidlalo ngu-24, amaGlamour Boys ahlezi endaweni yesishiyagalombili kwiligi ngamaphuzu angu-30, anqobe eyisishiyagalombili, adlala ngokulingana eyisithupha, yahlula kweyishumi. Indawo abakuyona ayibavumeli ngempela-ke manje ukuthi benze amaphutha, futhi manje igxile ku-Nedbank Cup ebonwa njengelona kuphela ithuba leqembu lokuthola isiliva kule sizini. I-Chiefs izobhekana neMamelodi Sundowns kowandulelo wamanqamelo of Versfeld Stadium ngesonto mhla ka-30 ku-April. uDube othola inet emdlalweni ne-TS Galaxy uzwakalisa ukukholelwa kakhulu ekutheni leli qembu lizokwazi ukunqoba lo mqhudelwano. Leli qembu elizinze eNatureland lihlose nokuqeda isomiso sezindebe esesidonsa iminyaka cisho ibe yishumi, njengoba lagcina ukuphakamisa isiliva ngo-2015. Nokho umsebenzi osabahlalele uyinselela, ikakhulukazi njengoba i-Sundowns isivele iyihlule kathathu i-Chiefs kule sizini, kabili koweligi nakanye kowandulelo wamanqamu we-Carling Knockout Cup.